Sikhulumela nginamaster lo Chani Ndimatekwane. Wassalamu alaikum sanibonani bantu bakwaZulu Natal. Kwazi kwamnandi ukuba semgababa emnini. Yabona ke le ndawo ngezikhathi lezi ngama 70s nathi sagroove nangama 60s. Hey kwakuyindawo enkulu le la esasidansa khona kube mnandi emgababa. Kwakunenye ingoma nje eculwa insizwa yaKaNdlovu ethi emgababa kuyabuswa emgababa kumnandi ngayona lendlela. Sinibingelele zonke inkalo sifina khona uNtokozo kaMaphisa ku Facebook Ntokozo Maphisa SA sikududula uhlelo lakho kznchat.gov.za ulethela umnyango wezempilo kwaZulu Natal. Ave kumnandi ke la kwaZulu Natal ngoba njalo ngeviki siyafika kwena sikulethela ama specialist azokhuluma ngezinto ezahlukahlukene. Sithema sixoxa ke nabantu lapha ya enkundleni zethu ezihlukahlukene bacela ukuthi ke kunama topics esizocela thina siphakamisele wona nisixoxisele ngawo namhlanje. Ingakho ke uzobona ukuthi ke sinabantu abehlukahlukene esinabo la lentuzaneni namhlanje sixoxa nabo okuyibona abazosondezela. Ikhona ke into ethinta i-teenage pregnancy. I-teenage pregnancy kukhalwe kakhulu ngayo kwathiwa ke iyona into ebuka ngathi iyinkinga endaweni kakhulukazi zasemalokishini, endaweni zasemakhaya, futhi igadle nje yonke indawo. Nokuyinto ke esesithe cha ake sisukumele ngoba abantu bayacela ukuthi ke kukhulunywe ngayo. Into ke le othi mawuthi uyalalela kuxoxwa ngayo kakhulukazi kuyashiwo futhi ukuthi ke akumele ngabe yinto edluliselwa kakhulu kuhulumeni ngoba i-teenage pregnancy ithinta ukuthi ke abantwana labesikhuluma ngabo bayigcina beyithola bekhulelwa kodwa belapha ya emakhaya. Okusho ukuthi ke ugcina sekufuneka afike kuthina ngenxa yento eyenzeke elapha ya emphakathini emakhaya. Yikho ke sithi udaba lolu olujulile oludinga ukuthi kube khona okukhulu ukubambisana phakathi kwabazali, phakathi komphakathi, phakathi bobuholi, sifaka nobuholi bendabuko, ubuholi bamasonto, i-religious sector. Na wonke nje umuntu emphakathini luyamfaka kakhulu lolu daba. Yikho ke masilixoxa namhlanje sizothanda ukuthi sisondelele eduze futhi sikubeke cace ukuthi ke njengamanje sifisa nembono yenu nilapho emakhaya ukuthi ke singalisebenza kanjani udaba olufana nalolu ngoba mawuthi uyabheka ludaba esiyasinqene ukukhuluma ngalo kodwa mawusuthi uyafika lapha ya ezikoleni usuyabona baningana abantwana bakhulelwe. Kuba kubike kwesinye isikhathi mase sibona nabantwana abangaphansi kweminyaka ebekiwe kulelizwe sithola ukuthi bakhulelwe. Nokusho ukuthi kushuthi abantwana abaningi sebeqalile ukwenza izinto ezifaka ucansi. Kodwa angizi kulokhu ngikhuluma kakhulu ngalolu daba ngoba sikhona ispecialist sethu la kwi-province esihamba naso namhlanje usisi uDuduzile Magubane. Ngizokubiza ngosisi ngoba nami ngikhulakhulile nje obuzwa nje ngithi ngangigroove ngama 60s la emgababa nangama 70s. Kusho yona ke iminyaka ukuthi hayi isigaba vulile. Kodwa ke ake siqale sikubingelele dadewethu bese sitshela ukuthi ubani okabani wenzani la eminyangweni wezempilo. Sawubona bamaphisa namagesi esinawo nguDuduzile Magubane ngisebenza eThekwini district as u-advanced midwife ngiyimember ye-district clinical specialist. Uyezwa ukuthi ngimlethele ingcwepheshi ngempela. Esifundazwe ke sibhekene nesibalo esiphezulu sabantwana abakhulelayo. Uma nibheka yini imbangela yalokho ukukhulelwa kwabantwana? Ziningi izinto ezenza ukuthi abantwana bakhulelwe. Ekunye nje kufanele sibheke ukuthi abanayo information abayitholayo ezindaweni efanele ngaba bayayithola kuzona ukuthi abangakhulelwa. Uma ngabe bengenayo information uzothola ukuthi bazokwenza noma yini ngoba abanako ukuthi hayi angingakwenzi lokhu angikwenze lokhu. Okunye okwenzekayo uthola ukuthi kuba nepressure noma uthola ukuthi kuba phakathi group leyo ethize kuba nepressure ukuthi abanye abangane sebe involved noma bayazimbandakanya ngocansi naye lo munye wesifazane omncane azithole esekufanele ukuthi naye akazimbandakanye ngokunjalo. Kodwa angabi nako indlela information ukuthi uma ngabe ngizozimbandakanya ngocansi yiziphi izinto ezingangehlela ezingangabi zinhle. Ekunye futhi okwenzeka ukuthi abazali mhlambe baye badudulele umsebenzi wokuthi babalaye abantwana ukuthi mhlambe hayi esikoleni othisha bazokwenza lokho mangabe sebenza i-life orientation kanti akukhava yonke into. Enye into kufanele athi ekhula umntwana abe azi ukuthi kwenzekani.
okunye ke mhlambe nokwazi ngesexuality uthola ukuthi abazi kahle ngesexuality ukuthi mayifika kuleli banga kwenzekani yiziphi izinto efuneka zenze ngoba uyasaba mhlambe necommunicator noma uxhumana nomzali ukubuza ukuthi mase ngifike kulesi stage ngenze njani nanokuthi ke mhlambe abazali ungabi khona ubudlelwano okuhle phakathi ingane nomzali ngoba mhlambe uthola ukuthi ingane lokho kuthiwa hayi ungakubuzi lokho usumncane asikwazi ukuthi sixoxe nawe kanti kusuke sekuyisikhathi sokuthi umzali azimbandakanye ukuthi baxoxe. Absolutely. Yes, ezinye zezinto ezenza ukuthi abantwana mhlambe futhi ngafushane mawigoqa uthi ke isikhona nalenhlese lapha ekhaya yok-abdicate noma yokufuna ukudlulisela ukuthi hayi lokhu sekuyoxoxa esikolweni lokuyokhoqa singayithathi thina nathi abazali indawo yethu sikhulume nabantwana bethu ngalezi zinto mhlawumbe ke ngiyazi lapha ezikhungweni zezempilo ungqongqoshe usekumemezele kaningi ukuthi ke uyacela ukuthi ke amanesi ethu nabo bonke odokotela nabonke abasebenza eminyangweni ibe khona indlela yokwamukela abantu mabefika bezo ingashiyo into ethi ingane kanje wena usuzofuna ukukhuluma ngocansi ingane kanje usufuna ukuthi manje ke uye uthini umlayezo ke enubhekisa ikakhulukazi lapha emtholampilo manje seninazo ninhlelo zokubamukela abantwana besebancane mabefika kunini emtholampilo. Yebo bamaphisa zikhona izinhlelo ezikhona kuma clinics ethu noma ezindaweni zezempilo lapha ama clinics noma ngabe kuthiwa iclinic incane kodwa baba nendawo la bathi sizoba nendawo ye-adolescent and youth friendly services lapho ukuthi labantwana mhlawumbe kusukela eminyakeni ewu10 kuya eminyakeni ewu24 bayobhekwa khona ku provider yonke iservice esikikhona lapha eclinic bese kuthi uma kulo ndawo leyo esuke mhlambe ethola ukuthi abanayo indawo mhlambe yokuthi baba accommodate baye bathi okay ngoba asinayo indawo sibabone ngesikhathi mhlambe nje throughout the day kodwa asenze ukuthi mhlambe bathi usister sibanibani ngoba mhlambe uya ukuxhumana kahle nabantwana laba ake sibeke yena kube uyena ozokwazi ukuthi ababone. Okwesibili bese benza mhlambe izikhathi lapho sengena khona no happy hour uhappy hour ongena mhlambe kube mhlambe isekuseni u7 to 8 noma baphinde bayokhava isikhathi esumhlambe bakuphuma esikole ngo2 kuya ku3 emanye ama clinic ngo3 kuya ku4 amanye kodwa ama clinic baye bathi bona baba no happy day lapho uthola khona ukuthi ngolezihlangu baye bathi bavumela ukuthi intsha ize eclinic ibe nezindawo ibe nama activities noma izinto abazenzayo ezokwenza ukuthi kube nesikhathi abasichithayo lapho eclinic lapho ke bazofundiswa khona ngesexuality bazokufundiswa khona ngezinhlelo zokuzivikela ezikhona abangazithola bazofundiswa nango HIV nanokuthi bangatheleleki bazofundiswa khona futhi nango PrEP khumbula ukuthi futhi kuphinde kube khona namanye ama services aphinda provide lapho kuthiwa kukhona i-choice of termination of pregnancy la uma ngabe esekhulelwe akhona abe nako ukukhetha ukuthi uyagcina umntwana noma akamgcini zonke lezo zifundiso ziyaqhamuka lapho. Absolutely abantu bese kule ndaba ke teenage pregnancy ngiyazi ke masikhuluma kakhulu sikhulume sixoxe ngathi ibhekene nalaba mhlambe abamantombazana kanti mawuyibheka into ye-teenage pregnancy phela nabo laba amantombazana ucani besuke bezolenza nalabo besilisa nanokuthi isikhathi esiningi ke masixoxa indaba yokukhulela kweingane kuba ngathi abantu abadala abakhulelisa izingane kanti research iyakuveza ukuthi bakhona nabanye abakhuleliswa yontanga yabo ngenxa yokungazi manje ke umlayezo niyena ukhiphe kulaba babafanyana wona uthini manikhuluma ngento ye-teenage pregnancy. Uma sikhuluma nge-teenage pregnancy ukukhuluma nabafana siye sithi asibheke laphana ukuthi esibayeni samadoda uma ngabe bexoxa izindaba ezokulungisa izinto zokuhlala abakubale ukuthi babafake labafana abancane ukuze babe mentorishe noma babaluleke ukuthi kuphilwa kanjani nanokuthi umuntu wesifazane nje kuphathwa kanjani especially kulabo soke besebezimbandakanyile nokuthi babe nobudlelwane nabanye abangangabo ontanga so kufanele abantu laba abantu besilisa bakwazi ukuthi bakhulume nabafana nokunjalo nabantu besifazane khumbula ukuthi kunalezi zindawo la uthola khona ukuthi kukhona la kusahlolwa khona amantombazane lapho kulezo zindawo bayakhuluma ngokuziphatha intombazane ziphatha kanjani ngokunjalo siyanxusa ukuthi lapha kwisibaya samadoda nasemasontweni ngokunjalo kuthi mangabe kuhlangene iyouth ikhulunywe le ndaba nanokuthi mhlambe sithi masikhuluma sihlukanise abafana namantombazane kanti mangabe sibahlanganisa
as abantu abasha siyathola ukuthi iziphi izinkinga phela ababhekene nazo okwenza ukuthi omunye nomunye umfana nentombazane bakwazi ukuthi yipi indlela abazoyenza ukuze ukukhulela kungenzeki. Absolutely. No, ngiyazi ke namhlanje uhlelo solisharp commerce la eMnini eMgababa bayebesho kabanye ukuthi nifika nini emakliniki angithi lishaya eMnini clinic ikliniki ke leli nanakho kokusizayo ekuthenini ke sifike emakliniki siwabona amakliniki ukuthi asebenza kanjani silake ke eMgababa namhlanje kanti futhi ngokolunye uhlangothi bafikileke necabinet yonke le yaKwaZulu Natal bakhona khona la eMnini behamba no president kuvakashelwe ke khona la endaweni yaseMnini upresident uzoxoxa nabantu baseMnini ngeinkinga nje 18 abantu bala eMnini noma eMgababa ingakho ke silushaya kamnandi uhlelo namhlanje sisemgababa igama lohlelo ikhazana.chat.gov.za Intokozo kwaMaphisa ku Facebook uthi Intokozo Maphisa SA siyaxoxa ke kube kuningi lapha yami abanye bangena ngemibuzo ehlukahlukene abanye bangena ngokufisa ukwazi izinto ezithile kuyakusiza ke kakhulu lokho ngoba bakhona abomnyango ababhekene nje nokuphendula kulo lelo page kanye nalo ke leli KwaZulu Natal Department of Health bakhona bangenayo futhi bebhekelela imibuzo mawuphakamisa lapha yami esinethimba elikwazi ukuthi lingene libhekelele into enjengaleyo ngiyazi ke ma ukuthi ke lento teenage pregnancy njengoba iyinto enkulu kangaka ninazo yini inhlelo enisebenzisana nazo mhlambe nezikole ukuthi ke ngizwile ukuthi lapha ema-clinics seninazo izinto enizenzayo but ke ninalo uhlelo lwangapha ukuthi nibuye nisebenzisane futhi nezinkelo phela ama-teenagers amaningi alapha ezikoleni amanye asema-university ithini into nokusebenzisana nezikhungo kukhona i-school health service. I-school health service isebenzisana nawo ama-university nama-high schools bese kuthi futhi iphinde isebenzisana nama-primary ikhona i-school health service khona e-district bese kuthi khona ama-clinic avele anawo u-school health iwing ye-school health la kuma-clinic esinawo la eThekwini kodwa into eyenzeka ukuthi isikole ikliniki leyo esuke ikhona endaweni isebenzisana nezikole eziseduze iservice ekusuke efuneke iprovide isiphakathi kokuthi bazoyiprovide ngokuthi school health uphume uhambe uye kuleso sikole efuneke ukuprovide iservice or kuphume i-outreach team ihambe iye lapho isebenzisana njalo ngonaye u-school health ukuthi uze kwazi ukuthi lezo zikolo eziseduze zikwazi ukuthi zithole usizo ukuthi ukwazi ukuthi kunciphe teenage pregnancy but ngiyazi ukuthi as u-Department of Health asiwa provide ama-contraceptives noma izindlela zokuhlela phakathi ezikoleni kepha abantwana bayaluleka ngokuthi ikhona iservice enje abangakwazi ukuthi bayithole ekliniki nalapha kwa-adolescent and youth friendly services. Into ke ye-teenage pregnancy ifuna ukuthi masixoxa siyisondelele eduze ngoba siwumnyango sinezinto ezintathu engeke ngizwe kuthiwe siyazisho kuthiwa siqale sithi cha hlala ngentombi uhlale ngensizwa uyithibe ungaqhumeli ukwenza ucansi ngoba useneminyaka eminingi yokuphila ongathi ke usu right usu achieve into zakho bese uyitika ke emva kwalokho kodwa sithi hlala ngentombi mawuhluleka ke bese sithi zivikele zikhona izinto zokuyivikela oma condom nani ngiyazi ukuthi lezo zinto lezo ke siye sithi mase sikhulumisa zona abantu bese bekhohle ukuthi siqale sathi hlala ngentombi kodwa mawusuhlulekile noma hlala ngensizwa mawusuhlulekile ke bese uyangena ke kulezi zinto lezi ngizofisa ke ngoba siyayithola imibuzo la ehlelweni lethu la abantu bebuza ukuthi ke yiziphi izinto lezo ba ngiyayibona nami ngiyafisa ukuthi sengila tertiary ngiyafisa ukulokhu ngiyiphethe kahle kodwa ke ngiyeza ukuthi yangisinda lento yiziphi lezi zinto ke engayivikela ngazo ukuze ngingayitholi sengikhulela isikhathi ngingakabi right for sona ngiyacela ukusondezela ukuthi ke yiziphi indlela lezi kodwa usiqalele lapha eqaleni ukuthi ke cha sisamile la ekutheni hlala ngentombi uzube right noma hlala ngensizwa uzube right ngaphambi ukuyifake ekutheni wakhe umndeni kodwa mawuthi uhlulekile ke yiziphi lezi indlela eninazo yebo Maphisa sisamile lapha ekutheni abazithibe abantwana kepha kukhona la uthola khona ukuthi sebehlulekile uma sebehlulekile ke siyayisisho ukuthi khumbula ukuthi sithe sinayo le adolescent and youth friendly services lapho sithe uprovide yonke ipackage of service lapho bezothola khona ukuthi bazohleliswa abantwana akhona izindlela zokuhlela
akhona amaphilisi akhona imjovo ubese kuba khona ekuthiwa iUCD bese kuba khona neimplanon siye sithi laba especially abasuke befunda ukuza ngaloko umuntu ebuya njalo eza clinic every 3 months or every 2 months siye sithi kungcono asebenzise lama long term contraceptive method esiphinde sithi are reversible ekufanele ukuthi mhlawumbe ayahlala u5 years so uyabona ukuthi ehleli euniversity u3 or 4 years akaloku ezobuyela eclinic so iyona ndlela esithi kungcono abasebenzise yona so ikhona ke ama IUCD ikhona nenye futhi elungele bona labantwana sebancane ekuthiwa iMirena ekufanele ukuthi bahambe baye IUCD le noma IUCD ekufanele ukuthi bahambe baye ema clinic ukuze bahambe bafike basebenzisele yona nanokuthi ke siphinde remember ukuthi mangabe sikhuluma ngendaba yama contraceptives kufanele sibheke ukuthi uyahlela siphinde sibheke ukuthi akazitholi phela nezifo zocansi akaphinde acondomize sikhuluma ngodual la ezocondomizer aphinde fune khona ahlele siphinde futhi sikhulume ukuthi kukhona futhi no PrEP ekufanele usebenzise ukuthi uma ngabe uHIV negative akangayitholi phela iHIV akawusebenzise uPrEP yizo zonke izinto eziprovider lapha yana kodwa futhi kukhona la uthola khona ukuthi usekhulele lapha kuthola khona ukuthi usekhulele uyaluleka ukuthi ukhetha kuphi ngoba angakhulelwa abese aqhubeke ne pregnancy abese ethi umntwana athi hayi ngimnikeza umntwana ngiyanikezisa ngomntwana for adoption aphinde athi mhlambe ngifuna ukuthi ngiterminate noma lesisisu ngihlukane naso kukhona futhi nalo service ya provide kodwa ke osekuvela manje uthola ukuthi abasezi ema clinic ethu noma bayeze clinic vele bazomhambisa bamse esibhedlela la le service ikhona yokuthi hayi ke uma ngabe thingana akayidingi ufuna ukuthi ahlukane nomntwana isiso sesincane uyakuyenziwa naloko kwezinye izindawo basebenzisa izinto othola ukuthi kuthiwa kukhona kuthiwa inja ayibuyi emkhanya kude leyo elapha emkhanya ukuthi akufanelanga abasebenzisa leyo nto ekuthiwa inja ayibuyi njengoba igama lisho ngiyazi ngifuna siyixoxe kahle la inja ayibuyi ake sathi nangu uSipho Dlamini lapha enkandla usemoyeni sawubona Dumela Sipho Dlamini Sipho Dlamini Sipho usemoyeni sawubona Ngiyabonga sisi. Usemoyeni sawubona? Ususemoyeni Sipho? Hello? Usemoyeni sawubona? Yebo sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngizwa kuthula lapha enkandla. Yebo enkandla. Bayaphila abantu enkandla? Yebo bayaphila. Hawu suka madoda. Kuthini okwakho ukubuza nokuphawula? Bengisacela ukuthi mhlambe uminister ikhona indlela angayenza ukuthi onompilo mhlambe bahambe bechecka mhlambe njalo after 2 weeks mhlambe emphakathini becheck ngoabanye abantu bazongeclinic. Ukuthi kushuthi onompilo bebe nazo izinto zokusheka oshukela naleyo emphakathini. Yebo mhlambe ayikho indlela angenza ngayo ukuthi bakwazi ukuthi bahambele emphakathini. Basilekele. Wena mhlambe unompilo nawe? Cha. Bubuzela nje bona onompilo. Nathi ke sisemphakathini ngoba sibuye sincane ke emaclinic. Wena unqenani kodwa into ezosindisa wena ngempilo yakho? Wesinye isikhathi sokuthi hayi ngoba unqena imali ayikho yokuyakhona. Hayi ke cha ngiyakuzwa mina ngiyakuzwa lapha enkandla. Hayi ke siyabonga kakhulu. Yebo. Ngisacela ukufaka umuzo wesibili. Hlala khona uDabeni. Ngicela ukuthi ayikhona enye indlela abangenza ngayo njengoba ukudla esidlayo kunestashi kakhulu. Manje lokho okufunakalayo kuyabiza. Okay. Mhlawumbe umminister yakwazi ukwenza imizamo ukuthi afake mhlawumbe ama-rice nawe afike abantu abaphethe ushukela emaklinikhi bawamukele. Njengemfino nje yabiza ngithi. Yebo. Iklabishi nje liyabiza. Ikabishi ke alibizi ngingama-rice lawa abiza kakhulu abantu abanoshukela. Okay. Mina ngiyakuzwa njalo ngisalokhu ngikuzwa nje. Ngiyabonga ngicela ukuqalela emsakazweni. Lalela impindlebe. Absolutely. Impela lokho oqala uthi onompilo ucela bekwazi ukubasheka ngokwazi kwami onompilo bayakwazi bayabasheka
laba nje abanye ebesiqoqa nabo ngeviki edlule bathi bayafika bebashekhe mabebona ukuthi kuphezulu oma BP kuphezulu bese bemcela ukumusa eclinic bembizele noma iambulance so ngokwazi kwami ngempela bekuwukuthi bayakwenza konke lokho kodwa ke mawukuthi akwenzeki kusho ukuthi kuzomeleke ke silandelele ukuthi ke kuyinto engenzeka yini leyo bese ke lo wesibili ucela nenze irayisi bakithi nohulumeni nibanike irayisi lena ke irayisi ngathi izosindayo ngoba vele isikhona le mali u3 bani ayikhiphayo uhulumeni uthenga ukudla ngithi ikhona futhi nokunye athola uyakhipha ekuthiwa wena thenga ngakho kusho ukuthi wena ufune nawe uzama ukubalansisa kodwa ke ngemuzwe ethi istashi siningi kakhulu irayisi alisisi istashi nalo ngizwe ngathi istashi nela kodwa yena mina aqinise lapha emfineni nanti ayibizi imfino ngokwazi kwami kuzomela ke ayibuke le nto kodwa ke udadewethu ngizocela siyithathe inamba yakhe ukuze simxhumanise nalaba ababhekene nezimo zokudla izinto ezithinta ukudla right ubusangena udamini olukhulu ke mama ukuthi na sinalenkinga le yabantwana ke abathi mase bekhulelwe bese beyesaba ukuza eminyangweni wezempilo abanye basabela ukuthi hey uzobonakala ukuthi usekhulelwe bese begcina sebeya eindaweni lezi ezisithele beyokhipha khona iziso into ke leyenzakalayo kwezinye zeindawo njengapha nje emkhanya kude sesinabantwana asebeze bayahamba emhlabeni ngesimo sokuthi basebenzisa lo muthi wamagundwane bephuze wona lo muthi wamagundwane bethi bakhipha isiso kugcine kushona yena kumuntu so ke uthini umlayezo ngoba into ebuhlunga lento ifuna ube uqikelele mawukhuluma ngayo ngoba kubuye kuthiwe siwumnyango sesiqhuquzela ukuthi ingane ayikhipha iziso bese kubuye kuthiwe siwumnyango futhi sikhuluma budlabha ngalento siqhuquzela izinto ezirong kanti sikhuluma ngayo ngoba isikhona vele inkinga sebekhona abantwana ababuye bekhiphe iziso kodwa besebenzisa indawo ezirong ngoba bayasaba ukuze eminyangweni basaba ukuthi ngizofika la eminyangweni mabefika sekuyaziwa ukuthi kanti besekhule nanteni ubefuna ukuyifihla into ibe into efihlekile ithini into yeni ukusebenza lento bese uyayikhulumisa ke naleyo lento yamagundwane le lapha ya emkhanya kude umnyango wezompilo unayo i-service ngicela nje kancane kubani oba ngizosonga ukuphazamise nayi le khola leso siyangana uThokozana intombela engathi inkandla ke namhlanje ingene yonke wentombela uyaphila Ngiyaphila njani? Siyaphila mntaka baba hawu kuthini kwakho kuphawula Imbuzo nje mbili. Mfowethu Phawula ngilalela ngilapha enkani. Mfowethu Ngiyisakaza. No uchecka indaba hlela umndeni. yebo Yabantu akwaphi sikubona nje mase siyaphokuthatha ukuthola uqiniso bakhe. Ukhona into enjalo ngoba thola ukuthi yesizinto nawe awusafuni ukuthola abantwana. Ngiyaqhubeka kuyenza. ukuhlela umndeni umuntu wesilisa umenzeleka kwabesifazane ukuthi umjazi apha yebo awusanda kanani eminyangweni aba yilokho nje kokubili ukuthola enkandla ngemeli inkandla yonke absolutely uyezwakala hayi ke uthi ukuhlela umndeni umuntu wesilisa nithini ngakho bayakuzwa ngendaba ikhona indlela ukuthi liyosikwa nje lonke lithi wezumbulu beke lapha yana bese ke ungabe usathola izingane noma ninohlelo oluthile bese ke ecelela ke bakithi njengoba ebeka ngasekugcineni ukuthi uthini akuqale lapha siyawuhlela nomndeni bese ke uthi akuqhugquzele nabesifazane ukuthi bephatha waba amakhondomu bengithi ngizwe kahle usho njalo kodwa ke ukuthini okweni kwabesilisa nithini makuthiwa kuhlela umndeni abesilisa sisebenzisa amakhondom kodwa uma ngabe esithi cha abantwana laba enginabo banele uyahamba afika akhulume nodokotela esikhungweni sezempilo isikhathi esikhulu akwenziwa ezibhedlela ezincane kuba khona ezibhedlela ezinkulu la izofike khona ekuthiwa enziwe i-vasectomy ayithathi ngisho isikhathi esikhulu ukwenza leyo procedure ngoba ngicabanga ukuthi uma ngabe mhlabe kungaba ilanga elilodwa noma amabili abese eyagoduka abese ke emva kwesikhathi angaba sabathola abantwana kodwa uma eqeda ukwenza leyo procedure kufanele ukuthi aqhubeke acondomize isikhathi esithile mhlambe ngaba izinyanga ezithile ukuze kufike isikhathi la ngempela khona engasazokwazi ukuthi abathola abantwana iyenziwa leyo procedure futhi isiyaqhugquzela namanje ukuthi abantu besilisa bayokwenza i-vasectomy ukuze nabo basize ekutheni kuhlele umndeni especially mayisethi cha izingane anazo sezanele hey laba bathi qhuqhuzelana besifazane bayiphatha ikhondomu yabo amakhondom abesifazane akhona ezikhungweni zezempilo akukho la engekho khona into ekufanele mhlambe yenzeke ukuthi ukubafundisa abantu besifazane ukuthi asetshenziswa kanjani absolutely
No, vele injalo into kodwa futhi lo sifazane uyakwazi nokuphatha leya besilisa ayitshela ukuthi zifaka ndoda ngaphambi kwasisukume la. Busisiwe Dlamini ungaphakathi ngene emoyeni. Usemoyeni sabona? Yebo. Niyaphiloni? Uphila lo. Hayi ingenile ke inkandla namhlanje ngathi sisakazele enkandla. Yebo sesana. Ukusiphi isigodi lapha wona? Eqodini lemanzi. Awuzwa ke kuthini kwakho ukuphawula ma? Ineshinda lami kunekinda nje lokulamba. Ngiqhaqhazele ngithi manje ngithi ngiyakulalela ukuthi ayabenzani. Akuveli lutho. Awubeloti ngoba sesina ngisho manje ngazi ukuzindela kanjani. Indlala uphethwa indlala abaqhaqhazela umzimba ezizwe nje nasebusuku ukuthi akavuke adle unenkinga yokulamba manje ke uthi usezwana naseclinic bathi ababoni lutho kodwa ukhona ku dokotela la umbuzo wakho uzowuthatha ilokho kuphela obufuna ukukubuza. Hayi ke udokotela uzokuphendula mase singena kuyena ngicela ulalele emoyeni. Yebo ngiyabona. Ngicela siwukhumbule siqale ngawo umbuzo wakhe dokotela uthi uzizwa nje lambe ebusuku kodwa akasayiqondi lento yendlala ukuthi inani kanti njalo nakho ke lokungadli kuyenza ulambe kodwa ke ngiyathemba udokotela uzoyibona yena ukuthi uza kanjani na. Ngicela siphuthumele ngoba isikhathi asisekho ngakumina lena ke manje ukuthi ke teenage pregnancy bese beyindaweni ezirong zokuyokhipha izisu siyibeke ngendlela correct. Umnyango wezempilo unazo izindawo ekwazi ukuthi uma ifuna ukuyokhipha isisu akwazi ukuthi asikhiphe kodwa kufanele aqiniseke ukuthi akangayi engaphezulu kwa 9 weeks especially mhlambe kuma CACs noma kwizibhedlela ezincane kuma district hospitals ngoba abakwazi ukuthi bakwenze uma ngabe amaviki awu9 esengaphezulu kodwa bayakwazi ukuthi bakwenze kulezi zibhedlela ezinkulu kusukela ku9 weeks kuya ku12 weeks. Okubalekile ukuthi ikhona iservice akukho umuntu ojajayo uma ngabe efika lapha ukuthi why uzokwenza lonto kodwa siqiniseke ngakho ukuthi umuntu ufanele aqaphele ukuthi ungakwenzi ukukhipha isisu kube iyona ndlela ohlela ngayo. Yithi mase kwenzekile wakufika isikhathi sokuthi cha manje lena awukwazi ukuthi ungamgcina lo mntwana wa decide ukuthi uyamkhipha kodwa qiniseka ukuthi uyangena endleleni ukuthi uhlele umndeni ukuze kungabi indlela oseyisebenzisayo ukuthi ukuthi ukhiphe. Nanokuthi nje siqinisekise ukuthi asizile la uzogqugquzela noma sesithi abantwana bakhiphe izisu noma yini sikhuluma lokhu ngoba sibona abantwana abanye besaba ukusondela kithi bese begcina beyindaweni ezirong zokuyokhipha zona izisu lesi kodwa akusiyo into esithi umnyango simelene nayo ukuthi abantwana abakhiphe izisu kodwa mayisefikile umntwana kuukuthi yona choice le abona ngathi izomsiza sineyindlela eziright zokwenza njengoba esho ukuthi kunanezinyanga ezithile ezibeke ukuthi ungasizakala eclinic kodwa mawukuthi izinyanga lezo seyidlulile siyakuhlelela futhi ukuthi ukwazi ukuthi ke uye esibhedlela la ungafika usizakale khona kodwa siqinisekisa ukuthi ke umnyango akusiwona uthi ugqugquzela into efana naleyo thina sisathe kubantwana ama teenagers please yima nje ungalwenzi ucansi esikhathi singakafiki mawusuhlulekile useyikhulumisile ke izinto zama contraceptives okuzona ongayisebenzisa mhlawumbe kuyigoqa ke nje ngeminute elilodwa kungathini ukugoqa sesikhulula uma ngabe abantwana sebezithola ukuthi sebazimbandakanya ngokucansi sithe abahlele bazivikele futhi na ku-HIV bazivikele futhi nakwezifeni zocansi bayuvakashele futhi umtholampilo laphena ku adolescent and youth friendly services kunamanesi anesineke for intsha bakufundele lokho futhi bayazi ukuthi badila nabantu abanjani kufanele ukuthi bahambe bawusebenzise umtholampilo nalokho futhi besikhulume ngako ukuthi abangayi kokhipha izisu ezindaweni ezingafanelekile ngoba kuyakwazi ukuthi umnyango ukuprovide lokho siphinde sikhulume ukuthi ama teenagers yes kukhona konke okukhona ukuzithiba kusayingcenye yethu esiphinde sikhulume ngayo ukuthi zithibe mawusuhlulekile
hamba usebenzise icondom, usebenzise ama-contraceptives, usebenzise futhi lawa awuzokwazi ukuthi awuzoloku eclinic njalo, especially ahlala iminyaka ewu5. Absolutely. Dokotela, nawe ngizocela ulekelele kule masesingena. Kukhona oshayile lesi kulo lohlelo wathi yena usebenzisa imjovo. Manje uyithola ebleeda njalo akuma ukubleeda. Yena imiyalo enithini kumuntu okuleso simo. Wayethe ucela simiyale ngokuthi ke sasingenayo wangakukhulumisa. Sathi solokhu sizama nje ukumtholela umuntu ongamphendula. Mhlawumbe ukusiza ke ngoba umbuzo osufikile vele. Nina ngokokweni makukhona into oyisebenzisayo ukuthola ukuthi iyaphikisana negazi lakho nenithini ukuyala umuntu. Lapha emuntu esethi uthola ukuthi uyableeda noma uyopha emva kusebenzisa umjovo, kufanele ukuthi abuye aze eclinic ngoba uma ngabe umjovo lo uthola ukuthi mhlawumbe uyaqala ukusebenzisa umzimba wakhe awukawujwayeli njalo kuthatha u6 months kuya kunyaka ukuthi umzimba ujwayele lo mjovo asoke usebenzisa. So uma ngabe uthola ukuthi unalo kulokhu uyopha njalo uyafuneka abuye aze clinic. Eclinic uthola ukuthi bafike bamnikeze amaphilisi azokwenza ukuthi ukopha kunqamuke. Baphinde bamnikeze amanye amaphilisi amanye asetshenziswa izintungu like iBrufen, lazi bamnikeze namaphilisi amanye i-overall eyokuthi akwazi ukuthi kunqamuke ukopha. Kodwa futhi siyephinde sigcizelele ukuthi phezulu kokuthi abanye bayopha mhlambe uyasporta ngoba mhlambe usuke infection ukungcola okuthile, kufanele ukuthi nalapho akubheke ukuthi akwenziwa yindoko. Kodwa uma ngabe nje kunenkinga odokotela bayakwazi ukuthi bamsize noma abahlengikazi bamsize ukuthi ukopha kunqamuke, ukuthi emva kwesikhathi umzimba sowujwayele uthola ukuthi kuba right. Kuyenzeka kabanye uthola kuyafanele ukuthi azayishintshe mhlambe indlela ngoba isuke mhlambe leyo engamlungeli, kodwa njengoba indlela ziziningi, kukhona amaphilisi, khona imjovo, khona iloop, kukhona implanton, kukhona ezozwana nayo kulezi. Yebo. Sibonge ngesikhathi osiphe khona namhlanje. Sengiwela ngejubane ngibheke kudokotela ke manje. Dokotela, mhlawumbe nawe ungasithi nje inkamfu kancane kulezi site into lezi u2 leyo ukuthi ke mayethi uyableeda wena ngokakho ukugcwalisela nje kancane ebese ke futhi kuzoba yile nangu efa indlala umuntu. Mhlawumbe ulale ngalile nje anye bese bamba indlala thena uyakhala la kade ngenile manje emsakazweni. Kodwa uqala usitshela ukuthi ubani wakabani wenzani la eminyangweni wezempilo. Alright. Mina nguKhayakazi Nqiwa, i-specialist physician ePrince Mshiyeni kwi-department yakwa internal medicine. Kancane nje kuba ngi-physician not gynecologist, but lapho usister asekhulumile ngokubleeda, sikhona isikhathi sokuthi manje awusableediswa umjovo, usubleediswa isigulo onaso, mhlawumbe ama red blood cells wakho akahambi right, ama platelets wakho kanjalo. So kumele ke udonswe igazi kubhekwe ukuthi ungumuntu ongenankinga na yegazi. Uyayibona? So kubalekile ukuthi aye kumtholampilo azokwazi ukuthi kubonakala ukuthi inkinga yakhe isiphelele la kuma contraceptives okanye iseyenye inkinga mhlambe inkinga yegazi. Absolutely. No, nangu loyibula wendlala. Angizukwazi ukuthi ngizokwazi umnikeza impendulo straight ngoba mele phela umuntu aye emtholampilo azokwazi uhlolwa. Zininzi impawu eziza nezigulo ezehlukile. Umzekelo ushukela, diabetes, nayo uyakulambisa, uphuzisa amanzi kakhulu. Uthi uyaqhaqhazela, nama ushukela wehlile umuntu uyaqhaqhazela. Ngesinye isikhathi omunye umuntu une-infection, somele ayohlolwa kumtholampilo. Mabathi abatholanga lutho akaphinde kuyadonswa amagazi, kuyacheckwa imichamo, ininzi into esiyenzayo emtholampilo for ukuthi abheke ukuthi inkinga kanye yini. Kuma ngediabetes basicelile bathi ke isifo lesi sikashukela abafisa ukuthi lokhu sibakhumbuzisa ngaso ngoba bona ukuthi baningi abantu esihlala sigadle kubona manje sasithi asikusondeze dokotela ukubaxoxele ngaso ukuthi siyini isifo sikashukela. Isifo sikashukela kulapho uzothwa mawuhlolwa mhlawumbe usemtholampilo kanye kwadokotela utholakala ukuthi ushukela mningi egazini. Kwenzeka kanjani ukuthi ushukela ube mningi egazini? Uzothi umuntu hawu mina ngikuthandi noshukela. Ushukela uba mningi egazini ngoba usube lapha ngaphakathi kungaxhumani kahle. Kukho into ekuthiwa yi pancreas. Yes.
Ngicabanga ukuthi angazi noba ubende angazi kodwa makuhlinzwa la ekhaya kubakho lanto inamafutha amaningi yes pancreas le nalasidudwe besihlela kuyi-pancreas hayi sayihlakaza sayivuma ukuthi hayi pancreas. So into enzakalayo mawuqeda ukudla konke kuyagubeka kube yishukela lapha ngaphakathi masungena egazini uba ushukela. Okay. Once umzimba wathola ukuthi hawu sokhushukele emzimbeni ipancreas ikhiqiza i-insulin. Okay. Ithi wena shukela ngena emzimbeni ukwenzela ukuthi ukwazi usebenza kahle emzimbeni. Okay. So manje mangaxhumani kahle lapha ya ushukela awuyithola imessage ethi angiyongena emalungwini omzimba. Kukho i-types ku type 1 type 2 nezinye types zika diabetes. Okay. Type 1 tholakala kakhulu ebantwini abasha enganeni. Okay. So lapha ke ku type 1 utholakala ukuthi umzimba wona uyazi-attack uyazilwa wona. Ulwa ini ama cells ka pancreas. Okay. Ungakwazi ukukhiqiza i-insulin there. Yes. So that's why uzothola ukuthi izingane ziyajova. Okay. Jova ngani nge-insulin. Ade buza la uThokozane mangaphosisa emachesini uthe na izingane lezi mase zitholile ziyelapheka yini ngoba ubone ngathi ukuthi vele kudabukise ingane isencane sekuthini yes kumele ajove mangaba akajovi ngala insulin akazi ukwazi uphila ngoba la shukela uzohleza uphezulu emzimbeni wenzeke ngokwama complication ibe ne-effects ezingekho right emzimbeni mhlawumbe uthola ingane sekusithiwa hawu na ingane seyinenkinga yezinso hawu na ingane seyinenkinga yenhliziyo so kubalekile la insulin ngoba yena ingane lena kuba upancreas wakhe akwazi ukukhiqiza i-insulin kumele athole i-insulin ngani ngomjovo. Ziyajwayela ingane ziyajwayela futhi zikhula nawo yebo mase ithola kwapha teenagers baba nenkinga umuntu athi hayi mina ngikhathele hayi bathini but my understand ngempilo yakhe mayizwisisa impilo yakhe ukuthi ibalekile i-insulin bayajwayela and kubalekile nothisha bazi futhi because ngesinye isikhathi ingane iba namahloni okujova esikoleni. Then kube ku type 2 ke manje type 2 i-insulin lekhiqizwa i-pancreas ufika ukuthi emzimbeni ayizweli ikhona yona kodwa umzimba wakho awuyizwa kahle lapho sothi i-insulin resistance. Then okanye iyaphuma i-insulin kodwa ayiphumi ngezinga elanele lapho kuzosizwa ngani ngamaphilisi. Izimpawu ke singabona ngazi ukuthi cha iwona kushukela lo adesho nje lo muntu uyaqhaqhazela uyalamba ungenzeka ukuthi zonke into ezifaka kona lo umuntu ngiyavuka ebusuku ngiyachama njalo konke nje uyakubala mangichama kuphuma kuthi intonto bese kuyanqamuka ubona ngani izimpawu zakhona yithini kakhulu uyachama kakhulu ngoba ngithi lo shukela umningi egazini and into eningi egazini umzimba uyayikhipha so uyikhipha ngani ngomchamo so uhlezi kakhulu ebusuku nje uyavuka uyachama uyavuka and mawuchama oko uyoma so uyaphuza abanye abantu ufika ukuthi bayadla kakhulu banyo baba ufika ukuthi uphethe ukudla nje uyadla and then uninsizwa lapho Friday singene ngakwesinye uyajuluka ungenise le itolo ezidayisa inyama le uyidla yonke inyama ephelele yebona azacabe namathamba khona usawoti uvuvuzela ngathi ufuna uyayibraya ngosawoti so enye inkinga ukuthi ushukela uza kancane omnye umuntu angasheshi ukuthi abone ukuthi hawu isekuyikhona inkinga kodwa abona ukuthi hayi sengithanda ukuba nama infection 1212 sekuthiwa kune infection yomchamo 1212 ngivela amathumba because iyayehlisa amajo nomzimba nayo ishukela ubelula ukuthi ugule kodwa ke isikhathi esiningi umuntu ubona ukuthi uchama kakhulu phuza kakhulu udla kakhulu uyoma mawukuthi ke sengiyayithola ukuthi khona kumina iyelapheka yini noma kuba isifo kwesengiphila naso sibanjwa ngamaphilisi ngemithi njengoba ngisisho ukuthi kukho indidi utype 1 lo ingane ejovayo kusomele nje amkele uma wengane ukuthi
nabazali ukuthi hayi ingane kumele ijove uzojova nje ubomi bakhe bonke and then kukho isikhathi lapho ufika ukuthi ushukela uya ku sithi u-pre-diabetes ususecicini lokuthi ube noshukela lapho kuthiwe hayi ushukela wakho uyathanda ukuthi ungathi ufuna ukukhuphuka kancane kodwa awuzukhuphuki kodwa zikhona izinto ongazenza ukwenzela ukuthi ufake amabriki lapho ukuthi ungaqhubeki apho uzodla kahle uzivocavoce ubheke iweight yakho wehlisa iweight isisindo sakho so ma pre-diabetes lapho isekhona ihope ithemba kodwa mase kuthiwe unoshukela kumele ulandele imigomo yasekliniki yasemtholampilo uphuze amaphilisi mangaba sufike kwizinga lojova ujove nojova. Absolutely. Cha ngiyayithola ke indaba kahle kakhulu kodwa ngoba wena silokhu sinawe la ake sidlule ngejubane ngenxa yesikhathi lesi ke siphuthume lapha ku dokotela uMageba indaba ezitha sithulisa ndaba phela masiphethe uMageba sesithakazela sizosiwa ngoba nami ngumntwana umaqeda le ngisuka ngakhona le kwaNongoma mntwana awushitshela ukuthi ubani wakabani wenzani la emnyangweni wezempilo. Okay. uDr TP Zulu Thembelihle. Yes. Dermatologist. Absolutely. Kwini Victoria Mxenge Hospital besi King Edward before but manje seku Victoria Mxenge and manje abantu bazoyibuthi yini dermatology amagama phela amakhulu nina ndila nesikhumba. Yes thina sochwepheshe besikhumba ochwepheshe bekade ke bekhuluma ngalento ekuthiwa ieczema ngazi uma ngisho kahle bathi eczema yini eczema so ieczema ayinalo igama lesintu ieczema but ngokujwayelekile nje abantu baye bathi irash elumayo ijwayele kuba kuyadepend ukuthi umuntu usemnganani engane ezincane ijwayele kuba sebusweni ibe sendaweni lezi ezama folds noma emakhwapheni phansi kwamathanga endaweni enjalo umntwana ekhula noma mezophatha umuntu omdala iqaleke ihlale khona kulezi ndawo amalunga lawa sengiyayibona ngathi bayimap kwabanye yes nangemuva kwamadolo ilume kakhulu lesikhumba some kakhulu mhlawumbe yenziwa yini lento nanokuthi ke impawu zawo ngiyayibona usuvela wahlala kuzo nje siyabona but yenziwa yini bangwa yini so ieczema angoba kukhona into mhlambe oyidlile kwenziwa bane eczema futhi ayona allergy abantu abaningi baye bathi allergy kodwa kuyenza ukuthi umuntu one eczema abe nazo izinto athi mayithathila angazwani nazo kuyekuthiwa ama allergy yes kodwa kusho ukuthi mawune eczema kusho ukuthi une allergy into ozalwe nayo ake ngisho njalo mhlawumbe uthola ukuthi emndenini kukhona umuntu onesifo sofuba ngicabanga ukuthi asthma kuyekusho njalo mhlawumbe uthola ukuthi khona umuntu ohlushwa ama sinus ohlale enwaya amakhala uyathimula avaleke yebo namehla lumaya bebuva khala inyembezi so ukhona lezo zinto emndenini osondelene nomuntu osuke neeczema naye lo muntu usemathubeni ukuthi abe nokodwa kwaloko noma abe nako konke uhlangene neeczema phakathi. Mina ke sengizothi ke mhlambe umuntu beseyithola ukuthi uyivikela kanjani. So umuntu oneeczema ngebhadi awukwazi ukuyivimbela ukuthi ungabe neeczema kodwa ke ucwaningo liyakhombisa ukuthi abantwana mabenceliswe ibele isikhathi esiningi mezoncela ibele nje isikhathi eside kuyamsiza ukuthi kwehlisa amathuba ukuthi abe nayo ieczema kodwa awukwazi ukuyivimba ukuthi ingaveli ngoba ayifani njenge infection la ungakwazi ukuthi mhlambe uthatha ama antibiotics ulapheke noma uthatha ama antibiotics uvimbe uyabo futhi into nje usukuphila nayo ukuthi uzoba nendlela ngizobethi kunezinto ezithile ke kufanele uyigcobe ugweme ezinye uyigcoba nenithini lapho kulodaba so ngoba umuntu oneeczema uba nesikhumba esomile siyoma kakhulu isikhumba somuntu oneeczema so umuntu oneeczema akakwazi ukuthi ageze ngensipho ejwayelekile so kuye kube no cream esike sithi abageze ngabo njenge aquas ageze ngayo futhi akakwazi ukuthi ageze kaningi ngosuku yebo ingane bane excuse emnandi
Uyazi ngake ngibe nalento nami. Yes, ingane ezincane kakhulukazi sithi akageze kanye nje ngosuku. Abuza umzali uthi manje megeza kanye ukushuthi ugeza nini kahle kahle. Sithi kubona ungcono ageze mase buye esikoleni ngoba ade gijima edlala wajuluka. Ekseni bese yasulwa nje indawo eshisayo agcobe into zakhe ahambe esikoleni. Umuntu omdala sithi angagezi udlule kabili osukwini. Yebo baba. Akungeqeli ngoba abanye abantu bakholelwa ukuthi mawugeza kaningi kuba ngcono kanti la ontshontsha lamafutha avela ngekho esikhumbeni salomuntu one-eczema ukwenze kube worse kubona. Wangilapha nje mawugeza ngani thaya eczema baba. Manje ikhona ke nale lupus le ngiyazi ukuthi angazi ukhona nomhlobo obukhona noma izinto ezimbili engafani ilupus ne-eczema le. No kuyizinto ezimbili ke ezingafani. Okay. Yes. Ilupus isifo esizenzakalelayo nje umuntu akuzothini sithi autoimmune disease meaning ukuthi siyazenzakalela uthatha umzimba uvela udideke nje umzimba womuntu ukwazi ukuthi wakhe amasosha okulwa nezifo ethile uthola ukuthi kuyilupus lamasosha akhiwa umzimba awali nento eqhamuka ngaphandle alwa na umzimba ulwa nawo qobo lwawo kwenzeka njalo ke kuyilupus. Mhlawumbe uzoyibuza ukuthi ke sikhuluma ngani mawubeka umuntu esithombeni nje umuntu okuthi uphethwe ilupus umbona ngani. Hey ilupus kona kulula ukuyichaza ukuthi uyibona kanjeni kodwa isikhathi esiningi abantu abanelupus ihlukeneke nelupus kuyenzeka ilupus kube isikhumba kuphela kuyenzeka ilupus ukuthi iphathe ezinye ingxenye ezingaphathe emzimbeni womuntu ungaboni ngaphandle uzwe mhlambe ngento akhala ngayo kubhlunga amalunga omzimba isisu siyamhlupha kwesinye isikhathi kuyenzeka kube ingaphandle nengaphakathi isikhumba nengaphakathi futhi kodwa sesikuthole lokho mase senza ama test noma sesihlola uma ukuthi umuntu unempawu esithi masibone esikhumbeni sibone ukuthi angathi ilupus le kodwa okujwayelekile ke abantu belupus bajwayele ukuthi bazwele elangeni ukushisa bajwayele ukuthi babe ne-rash ebusweni esithi butterfly ibe la eqhomeni eqele nasekhaleni ekuyenzeka futhi yona ilupus babe mhlambe nike nibone lento engazi ukuthi vitiligo vitiligo but nayo ke ilupus kuyenzeka ibe angathi vitiligo kodwa kube nokuhluka ngokuthi khona kuyaluma bathi kubhlungu bayiselangeni kuyashisa kubovu ngisho ukubuka kuba nento engazi ukuthi uqweqwe futhi ngesinye isikhathi so ihlukene nayo ilupus. Nigcina nithi abenze njani ke ungigoqele nje sekukonke nithi abenze njani labantu abanale ingxaki osukhulume ngazo zo2 i-eczema nelupus? Absolutely. Umuntu we-eczema ke simiyale ngokuthi njoba ngeke ngachaza ngagezi njalo simtshela ukuthi ahlale egcobile isikhumba singabi dry ngoba umuntu one-eczema siyoma isikhumba sakhe so kufanele ukuthi agcobe kaningi lezi zinto zokuthambisa isikhumba bese kuthi lokho ama steroids okusuke kuzolwa nayo ke leyo rash ye-eczema ngesikhathi sakhona agcobe njalo noma ingasekho i-rash uyaqhubeka uyagcoba ukugcoba kanye ngosuku ukuze kuphele i-rash uma ingasekho i-rash akaqhubeki ngoba nako kugcina kubangela ezinye inkinga amayizo lokho ephila ngako ugcina engasakwazi ukuphila ngaphandle kwako nje sisho kanjalo ukugoqa nje bese kuthi lo muntu one-lupus yena by the way angeke ngibuyele emuva kancane kwi-eczema abantu be-eczema bajwayele ukuthi babe nama-infections ngaphezulu ngoba isikhumba lesi sivikela ukuthi ungcola angangeni phakathi emzimbeni womuntu manje umuntu one-eczema isikhumba sakhe sisuke singakwazi ukumvikela kuma-infections so uthola ukuthi baba nama-infections kaningi so nakho lokho kuyadinga ukuthi ku-treatwe kulashwe kahle ngoba kugcina ingacontroleki i-eczema yomuntu uma engalashwe ne-infection. I-lupus ke asilaphi sodwa sama-dermatologist umuntu uma ukuthi une-lupus simbone nempawu ze-lupus esikhumbeni siye sithintane nabanye odokotela esibabiza ama-rheumatologists ukuze silekelelane nabo ukulapha lo muntu ngoba i-lupus isikhathi esiningi iya-affecta amanye amalunga omzimba okuyisizathu sokuthi silekelelane uma ngabe sibalapha abantu belupus. Ngenxa yokushaywa isikhathi yazi kumnandi ukuxoxa nawe kodwa sengizogquma ngiye lapha ya kudokotela uNosipho kuze naye asithathe asibele. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho.
ngiyazi ukuthi ke sisashintsha udokotela sisavuma ukuthi bashintshane la besikade sixoxa indaba engithe ungayigoqi ngoba ngenzela ukuthi ke uyigoqe manje indaba ke le diabetes umlayezo ongawukhiphela abantu be diabetes ke njengamanje ungathini sisashintsha sifaka udokotela Okay. ukuthi nje umlayezo o general ukuthi cha mawunalesifo lesi naku umlayezo wethu esiwukhiphayo ngaso okubalekile engingakusho ukuthi mangaba impawu uyazibona uyaphuchama kakhulu uyaphuza amanzi kakhulu wehle emzimbeni kodwa awungomuntu uslimayo hamba uye kumtholampilo uyohlola idiabetes mangaba idiabetes ikhona ekhaya unabantu bomndeni amalungu omndeni anayo uma ugogo unesisindo overweight mangisho esiphezulu mele uhlole idiabetes absolutely mele sonke sibheke indlela esidla ngayo imifino sehlise kwistashi singayithandi kakhulu inyama kakhulukazi inyama ebomvu mhlambe kabili ngesonto sithande ukudla unyama efana nabofishi kanjalo absolutely kodwa idiabetes inobungozi mangaba ungayelaphi mangaba ungalandeli imigomo yaseclinic yasemtholampilo inobungozi ngoba ine complications ezinzima kabi wabona ushaywa yi-stroke wabona unenhliziyo wabona usune nezinso sobona usonqunyula umlenze ibhlungu kakhulu mase inama complications kanti okubalekile ukuthi phuza amaphilisi zivocavoce idla kahle onendlebe ke uzwile kzn@chat.gov.za uhlelo lwakho lolala mnandi ulethola umnyango zempilo kwaZulu-Natal njengamanje ke sinyuka ngejubane sibhekele eNanda awusuka madoda ngiyangibatshele ke dokotela ukuthi ngiyithanda kabi iNanda CHC ngoba inegumbana lezinsizwa lapha na esifike sikhenikho nje khona thina ke esesihamba sinyonyobe ayibona lonto uthi uhamba kungafinyeleleki awu mawufika lapha bekhenike yonke into lapha yana siyayithanda le clinic yakho dokotela but ka usilebele ubani okabani wenzani la enyangweni ngiyabingelela kakhulu igama uDr Nosipho Mgobhozi I'm a medical doctor by profession I'm currently working as a CEO at Inanda Community Health Center absolutely cha ngizocela ungilethele ngolasekhaya ulimi ngoba sikhuluma nemisakazo ekhuluma lo lwasekhaya ulimi sizokhuluma nawe ngeanemia bacelile abantu bathi bacela sibasondezele ianemia ngiyazi nami kwamina ngiyasho anemia ngoba ngifunda phansi yini anemia Okay, i-anemia ngasho ukuthi alikho igama eliqondile lesiZulu. Absolutely. Kodwa kusuke ukuthi izifo mangibuka mina zafika nabelungu ngoba nonke manifant alikho lesiZulu. Futhi izifo ezazingekho esiZulwini mangibuka nje. Kodwa ke cha awuze nayo indaba. Yebo, so i-anemia kusuke kunalento esibiza ngokuthi ama red blood cells asuke ehamba emthanjeni yegazi. Okay. Kuma red blood cells kunalokho esikubiza ngokuthi ihemoglobin. Okay. Ihemoglobin iyona esiphathela uoxygen. Okay. Osuke emaphashini uhambe njalo uhambe uye transport yebo uye kwezinye indawo kwamanye ama organs ngisho emqondweni yonke indawo so uhemoglobin ubalekile ngoba uwona ohambisa uoxygen so uma une anemia usuke ke manje lo hemoglobin noma lo red blood cells ungasekho enough ukuthi ukwazi ukukherisha lo oxygen uyise kwezinye indawo zomzimba so usuke usunciphile noma usuwonakele egazini okusho ukuthi kahle ioxygen ayisafinyelela life noba itransport imoto ifana nenqola yakwesinye isitolo uma uyigqubi lokho ihambiswa ndolidansa lapha phambili ayifuni ukuya la ebheke manje ke izimpawu zayo sizobona ngathi cha sekuyiyo le anemia le Yebo, so uma usune anemia usukushodelwa igazi kahle emzimbeni. Abantu abaningi bathi usukushodelwa igazi. Okusho ukuthi igazi lakho liphansi sichaza kanjalo uma sesichazela abantu. So isikhathi esiningi ubona ukuthi umuntu azizwe njalo ahlale ekhathele. Awubake. Hlala ukhathele njalo uthi uyavuka ukhathele. Lento ukhathala inengozi. Yebo. Uthi uyamvusa umuntu athi ngikhathele. Ukhathele. Uzizwa njalo ekhathele noma ukuthi anemia. Noma bedizzy. Awusuka. Azizwe ngazi unenzululwane
kwesinye isikhathi ezengazuthi inhliziyo ishaya ngamandla kakhulu kwesinye isikhathi omunye umuntu uthola ukuthi uyavuvukala omunye azagcina ehambe phelelwe umoya so ilezo impawu kakhulu ejwayele ukubonakala kwesinye isikhathi kumuntu umbuka umbuke ngathi umhlophe ezandleni kuze kube sihlazana kwesinye isikhathi ubona umuntu ngathi umhlophe uzuthi ha wena awunalo igazi izandla zakho zamhlophe kangaka sibona kanjalo manje ke mhlambe ivamise bayibethe odokotela mabefika la besho ukuthi isifo leso thola cha isifo mhlambe ukuthi makukhona ekhaya esasimphatha vele sizokuphatha noma isifo sithola ngoba wenza ukuthi nokuthi sisifo imvelaphi yasesikuyivelaphi masikuphethe alright singaphatha nombani isifo ingane umdala siyakwazi ukusiphatha kodwa isikhathi esiningi sidalwa ukuthi kusuke kunalawa ama vitamin asuke shorta egazini esikubiza ngokuthi iron iyona esijwayele ukuyibona eyimbangela yokuthi umuntu abe neanemia isuke shodelwa iiron sibiza ngokuthi iiron emzimbeni kodwa kwesinye isikhathi ke kukhona lapha ama iron lapha emzimbeni nimgqisha imoto lomuntu phakathi insimbi absolutely yebo so isikhathi esiningi ihlobo leanemia esilibonayo kubantu abaningi kusuke kuukushoda kwe-iron emzimbeni ke kudalwa yini kona kudalwa ukuthi mhlambe usuke isikhathi esiningi ungenawo leyo nto esibiza ngokuthi iron mhlambe awudla ukudla okukunika lo msoco loyo and okunye kwenziwa ukopha kakhulu uma wopha kakhulu especially kubantu besifazane abaya kuma period abo thola ukuthi umuntu wopha kakhulu agcine seshodelwa igazi nomunye thola ukuthi me toilet ubone ngathi ukaka wakhe umnyama okusho ukuthi uyopha so nalokho kuyadala ukuthi ushodelwe igazi emzimbeni okunye kudalwa ke izifo esuke unazo esikubiza ngokuthi amahlala khona noma ama chronic diseases like HIV AIDS o cancer bayakwenza ukuthi ugcine usushodelwa igazi emzimbeni kodwa nje izimpawu ilezi engiyibalile kwesinye isikhathi ke ikhona osikubiza ukuthi ume owakwaba nako ekhaya esithi family history nakhona kuyenzeka kodwa sekujwayele kakhulu ukuthi kwenzeke kulabantu engibabalile abashodelwa i-iron noma ama vitamin emzimbeni mhlambe ke zikhona into ezinegqugquzela ukuthi mawungadla lokhu ngeke ngizwe abanye bethi funeka udle isibindi esingashanga kakhulu usishaye nje sinegazi sithi cha but ke phela sisuke sizwa nje emgaqweni kuxoxa ikhona nezinto enenigqugquzela ukuthi ayidliweke mawukulesi simo impela siyabagqugquzela ukuthi abajwayele ukudla okunomsoco especially ukudla okunale iron esishoyo like inyama ebomvu ispinach zonke lezo zinto nathi isibindi njengoba usibala siyasiza izinto ezinye ezino vitamin B12 bazama ukuthi badle lezo zinto ezinalo msoco kodwa ke nje ukudla okuningi kuyasiza ekutheni ukubooste ukuthola lama vitamin ongawatholi kahle absolutely cha nenithi akaphuma eshonephi ke umuntu oseyibona ngathi imhaqile le uma uzizwa impawu ubona ukuthi uyakhathala kakhulu awusakhoni nokuvuka ekseni sike simgqugquzela umuntu ukuthi akaye emtholampilo aye clinic sibona kanjani siyakwazi ukubona mungena siyakwazi ukuhlola emzimbeni ukuthi umzimba wakho ume kanjani sibona ngokuthi kube emhlophe emehlweni nasezandleni sibone ngokuthi inhliziyo yakho ishaya kakhulu then okujwayelekile bese ke sikuthatha igazi musu ufike eclinic so ubona lezi impawu phuthuma uye eclinic yangasekhaya sokuthatha igazi bese kucheckwa le level ka hemoglobin ekade ngisho kuyiyona ezositshengisa ukuthi igazi lakho liphansi kangakanani ngazi ukuthi lapha eNanda ziyabuya ziyakhala yakwazwana kwenziwa zonke lezi zinto lezi bafika bayakhohlela abanye bayaxoxa kodwa ufike lapha nibamukele ngezandla ezimhlophe ungathini kumlayezo namhlanje banenhlanhla bathola umphathi weclinic labo ungathini umlayezo ongafisa ke ukudlulisa nje lapha eNanda nama pattern ukhuluma neSouth Africa yonke kodwa ke awubaniki umlayezo lapha eNanda ngingathi nje abantu baseNanda
sivulelekile ikliniki lenu livulwa ubusuku nemini. Absolutely. Nivumelekile ukuthi uma uzizwa ungekho right, ungaphilile, ufike nje lapha ekliniki uzothola lonke usizo oludingayo. Ya insizwa ke lapha na yabo lapha ngale ngemuva lapha. Lapha ekhoneni. Awubatshele. Ekhosombeni. Abafika abafowethu ekhosombeni. Nilapha yonke umshini lapha ukho ningawuthinta obhozo bayaqina yonke into. Amadolo nawo aqine nini. Awubatshele batshele dokotela. Silapha konke njengobusho nje ukuthi sine khosombela amadoda. Sibiza ngokuthi i-men's clinic. So kubalekile lokho ukuthi ubone abantu besilisa abafuna ukulandela ulayini, abafuna ukulinda. Nakho phela ukulinda izinto zingaqinile kahle akulungile. Absolutely. So likhona leli gumbi elabantu besilisa kuphela la kubonwa khona abantu besilisa. So kuyasiza kakhulu ekutheni umuntu wesilisa nje uhamba yonke imigudu uqonda lapha kwesakho ufike unakekelwe khona. Futhi ufica insizwa lapha na. Dokotela ngani nami ngamfica hayi siyahamba impela ukuthi indaba kayitshelwana yabona ugudla nje wedwa unganakeke ukuthi ufika ukhala kathi. Futhi lengichaza lapha na akubonakala ukuthi usugudlela ngakhona. Uhamba uqala ukuthi porotsho ungene phakathi ngoba kula ekhoneni. Absolutely. Cha bakwethu ngenxa isikhathi kuhlele kumnandi ukuxoxa nodokotela babekhona la kodwa isikhathi ave sesilimaza kulolu hlelo sigqugquzeleka abantu bakwaZulu Natal ukuthi asibe healthy KZN kodwa ngenxa isikhathi kulolu hlelo asivalele sesithi kulungile goodbye.